wena wenzani? Ngathi mina, ngathi. Umntana kabani manje loyo? Umntana kavusa umuzi baba le ngishadile last manje ngishadile mali phela manje umntana kusakangidelela manje. Udelela kamasini. Mina leZimbabwe ngaphuma khona ikakhulukazi mama. Unumakhopeni wesikhebakashe uyigodika wena. Mina ungangijwayeli kabi ne. Ungangijwayeli. Wangithinta mina usununana mina igama lami ubusi ukuthi siyamkhonto. Ngithinta bona nje kusemaphoyiseni. Hayi unangaka nomntana lo nje badelela kanje. Nalo mntana lo una 7 ngasikhathi una 7 njoba acakuza kanje. Kubani ucakuzayo? Ngidinga nawe wena. Rubbish. So, skabakash. Yazi ndawo yakho. Amazela manirusi. Yo Amanda, isenkingeni. Hayibo, ngizani baqhela igazi kusenikeza haleni manje. Into lokubulala uvusa umuzi khona manje na umzibo wakhe lana. Umbulalile imasikeza haleni. Ungibhaqile ukuthi bengifebele nabaqanyisa ukungidivorce. And obviously ngishadela imali so angeke ngikwazi ukulahlekelwa imali. Ngiyenzeni? Okay mngani, into yokuqala kumele show ukuthi umzimba uyafihla khona umzimba amaphoyisa bangatholi umzimba. Namaphoyisa. Yo, kanjani ukuthi ngibulele kani? Yo, ngisekingeni. Yo. Hayi mngani wase umnyameni kuzalani. Hayibo yini? Ngicezela. Baqhekezela. Yo. Manje abafana baqhekeza bangaki? Ngase abafana abayi6. Bakwaphitha imese nebhamu. Mathi ngicela ukuthi voice kule khabe silivunela umbulali. Wenzani?